Siyabingelela babukele emakhaya, siyabingelela enhla eMpumalanga, eGoli, eCape Town, East London, phesheya kwey'lwandle. Siyabingelela KZN yonke. Siyabingelela udokotela wenu lo umgibe wensizwa osendaweni yaseHammarsdale eMpumalanga. EHammarsdale iduzane neMaritzburg. Ngiyabingelela kakhulu. Ngiyathanda ukuthi nazi ukuthi manje ngivala umuntu ogangayo. Makukhona umuntu ohlushwa isithandwa sakhe esigangayo, mhlawumbe silale ekhaya, mhlawumbe siyafela. Nayi ingidi, ngiphathele ingidi engaka bese uza kumina. Bese ngiyamvala lowo muntu ukuthi aye ukuhlupha. Ngabe yindoda ehluphayo engakondli ngisho iy'ngane zakho, uze kumina ngizoyivala ngqo yondle wena yondle nabantwana. Kungaba umfazi ofebayo ohluphayo ngale ndlela, uma usumlobolile usuganiwe, muvale, woza nengidi engaka ngimvale mina ngqi. Ngiyamvala ayeke ukuganga, ayeke ukuhamba elala nendoda ehamba ilala, ngiyayivala ngqi. Woza kumina wena ohlushwa isithandwa sakho, othi sesiphila iminyaka nalomuntu kodwa hhayi ushintsha lukho, uyahlupha, uyaganga. Woza kumina simvale, simvala thina ayeke yonke leyo nto. Udokotela wenu lo, woza ungibone sikhulumisane, ngikwenzele nasi isibopho sokuvala umuntu ukuthi aye kuganga, akwazi ukulalela wena, enze wena yonke into ofisa ukuthi ayenze. Hhayi ukuthi umuntu umdlise, kufunakala ukuthi umuntu umdlise, kufanele ukuthi umuntu umakhe ngezinto zakhona. Nazi izinto esikhuluma ngazo, hhayi ukuthi umuntu wena usuyodlisana nomuntu ngoba hlezi idlozi lakhe lingangazwana naleyo nto, bese leyo nto imgulise imbulale. Uyabona, usuyaqala uluzwa isithandwa sakho, abomndeni wakubo baluza yena. Ngiyafisa ukuthi usondele sikwazi ukuthi sikulungisele yena. Ma ukuthi usuwamdlisa, hhayi, yenza indlela ukuthi akwazi ukuthi iphume le nto ayidla, ngoba lokho kuyakwenza ukuthi uyivale indlela eya phambili kuyena, umbone lokhu ebuyela emumva, kanti ilezi zinto wamfaka zona wena. Kanti lokhu usofa silahlane lo, sofa silahlane lona, siyawuvala nje siwubophe, siyenze ngendlela esenza ngazo ukuze akwazi ukuthi ahlale ondla abantwana, ayeke ukuphithizela nomfazi ohluphayo ongalali ekhaya, ulokhu eqamba amanga ethi uyasebenza. Hawu, wena wazi ukuthi usemsebenzini kanti ukwenye indoda. Hhayi, siyamvala la, siyamgoba. Ungavumi iy'nkomo zobaba omkhulu wakho zidlale abantu, uthole ukuthi usuwalobola kodwa ubhizi umakoti wakho ulala namanye amadoda. Buye uze la, sizokwazi ukulungisela. Ngiyabonga kakhulu.